Hayi sondelani asoxoxa bakwethu asixoxe nje somugeli samantombazane. Bonke abantu abake bajola namaPakistani my friend. Aningitshela ukuthi nabo nalento le ebonwe yimina ngispende ubusuku ngilele no my friend esitolo sakhe. Shukuthi ke bafethu sengihlekisana no my friend yabona ngihlekisana no my friend siyajola yabona sijola khona la phakathi esitolo. Shukuthi my friend ke bakwethu angigoqagoqe angigoqa my friend athi angizolala la ngispende i-night esitolo sakhe. My friend uhlala la phakathi esitolo angazi ukuthi isimo sala phakathi esitolo sikanjani kodwa nje ulala la phakathi esitolo my friend. Hake lifike kilanga la engizolala khona la isitolo sa my friend ngiyafica yabona bafethu angisho isitolo le ngemuva kwesitolo kunombhede mase kuba nebhakede mase kuba nekati. Ngiyambuza ukuthi ikati lokwenzani leli because mina ngaze ngilibona ikati lapha eFrantis. My friend angitshela hayi leli kati lona lisikawuthile la ligada amagundane ukuthi impahla yami ingamoshakali. Ubest friend wami lo uyena ongibulalela wonke amagundane la. Hake okay bafethu ke nami ke njengentombazane phela enokolota idle mahali ithola insipho zokuwasha ku my friend. Ngisondeleke emntwini ngithi nami ngizocabucabuza ikati libe selikhalile. Liba ngumsindi ikati umsindo ongazibeki ngithi ngiyaqhubeka ngiyacabucabuza la my friend. Ikati liubange umsindo eze ehle my friend embedeni amba yodlalisa ikati. Hayibo sengiphoxekile ke mina manje siphela ukuthi ikati line power over mina. Kanti injani into yami lengilethile bakithi injani ukuthi my friend usengazazibe mina ahambe ayonaka ikati. Sesileleke ebusuku angisho kunebhakede lela kade ngibuzile ukuthi ibhakede lani. Ayingilele ke bafethu ngizumekile sengizwa ngento ethi ngcwambi emanzini. Hayibo bafethu ngithi ukuvula kancane ihlo phela ngeke ugxume usuku umugxume ubheke phezulu emzini yabantu. Ngithi ihlo hayibo sengizwa leyo nto lo ngcwambi loyo uphelezelwa iphunga elistrong eliqinile. My friend lapha ebhakedeni uselahla umthwalo useyikhulula ebhakedeni ushawa number 2 my friend. Khona la phakathi esitolo la esidla khona bakwethu la esithenga khona sumphakathi. Ngicela ukuntshela ukuthi ngqwambi my friend anendaba nje uyishayela ibhizinisi yakhe business of the day abuye futhi my friend azolala. Sisaleleke ngoba phela ubuthongo umanqoba sesileleke manje kulelo dede la my friend khona la phakathi esitolo silele dedeni la my friend buze kufika ubuthongo. Hayi ngizwa nje ngikhaklishile into esoft into emnandi yabona kwamnandi ngithi my friend. Guess what kanti ngikhakhlishe naleli kati la my friend ivele nje lazonwantela la ikhaklishela nami ikati lika my friend. Mesivuka ekseni my friend ukhipho one sly kulezi nkwa lezi eyilesitolo uthi asodla ibreakfast. Soze uphinde ungibone ngiyokolala ka my friend. Ngisazama elinye isoka manje ngisaphanta elinye isoka but not ela my friend ngiyabonga mina. Hayi angifuna ukusho shame ukuthi hayi niyawudla u-R ngisho nazo u-R for what stand for what seniyazi niyawudla hayi niyawudla wona bakithi ebusuku usuku ushunqiselwa ngedede la my friend kodwa phela angisho ke bonke my friend ingakho ngithe sondelani mantombazane ajola no my friend sidinga idele ndaba ukuthi seke kwanigila yini ngoba mina ngabona ngosi ngalawa amamehlo ekudleni kwenu yabona nje umbhede wethu wokulala wawuncike khona lapha emakhosombeni amakhabethe my friend nebhakede ledede belibekwe khona lapho. So nje ake sisondele sikhulume bakwethu ukuthi ikati ithini indaba yekati. Mase sikhuluma le bhakedeke ngoba phela laphana bekudayisa nezinyama nofishi nayo yonke into nezinkwa kodwa nanti nedede phakathi. Family ngicela ukunikhumbuza ukuthi thina njengeBuzz SA sithatha incwadi yakaMatikuletsheni ebizwa ngokuthiwa impi yabomdabu isethunjini sayishintsha sayenza imovie
ukuthi kwenzele ukuthi imfundo yabantwana ibe lula, kube lula ukufunda because incwadi ewugqinzi enkulu. So bakwethu-ke njengamanje siyahamba siye ey'koleni sifike sibadlalele yona. Mangabe kuwukuthi ikhona iy'kole ey'thanda ukusibhukha zingasithinta kuyona le namba le siyofika qathatha esikoleni. Mase kuthi mangabe kunabafundi ama-individuals afisa ukuyibona le movie individually, bangayenza i-payment ya R30 on our Capitec account mase besendela i-proof of payment kule number le elana, because incwadi lesiyenze kwaba cheaper ukuthi uyithenge as an individual because uyibona efonini. There is no traveling cost, there is no cinema cost ukuthi sifika ne-cinema yethu esikoleni. So it's much cheaper if uzoyithengela wena as an individual. But the experience is better if thina sofika esikoleni sakho. So mangabe kuwukuthi umuntu omdala nawe uyayithanda impi yabomdabi sethunjini, okungakwenza nje ukuthi wenze i-payment ka R30 on our Capitec account, usebenzise inamba yakho as a reference. Masusuka-ke lapho usendele i-proof of payment on WhatsApp, siyobe-ke sesiphendula ngayo incwadi impi yobomdabu isethunjini, imovie yethu. Siyanthanda-ke family kakhulu, iyo lalibonene etorini elandelayo. Ningakhohlwa ukuthi nisfollowishe to all social media platforms Buzz SA.